Wena sangene manje emejaking ithi awu-connect lapho mfethu kanjalo sala ngalabantu connecta leyo Ungazosipazamisa awubonisi yahlanganisa mazela ngobuthongo zophampamisa ngalesigubhu zokubhabhadisa chisa ungazosipazamisa awubonisi yahlanganisa mazela ngobuthongo zophampamisa ngalesigubhu zokubhabhadisa chisa bishini lokishini anakosashini gayi ekshini nabantwana bagoga ifeshini yes man dimension bishini lokishini anakosashini gayi ekshini nabantwana bagoga ifeshini yes man dimension mangena mina vele kusuka idust benduka amatafula kwifika amaglasi kama mabhodlela nezinja zami sikhafula amagama sikhanyisa amagasi yakushitshitayela ngavuma uhlale phansi kuzaloloza muphazamiso sathutshansi usedaki usekoti ukuthi ubambe ijazi sifa kuzodlala amapansula namhlanje sakuphendula lejakinge bakwesimira baphendula akefokozo kuphela inyawo sakunqamula yewena ungazosipazamisa awubonisi yahlanganisa mazela ngobuthongo zophampamisa ngalesigubhu zokubhabhadisa chisa ungazosipazamisa awubonisi yahlanganisa mazela ngobuthongo zophampamisa ngalesigubhu zokubhabhadisa chisa bishini lokishini anakosashini gayi ekshini nabantwana bagoga ifeshini yes man dimension bishini lokishini anakosashini gayi ekshini nabantwana bagoga ifeshini yes man dimension yewena esigubhu sashisa gazi lami ungayithathi kabi skim sami ayikabi ngolaka school sami ugijimisa lephepha isibani sami esigubhu sashisa gazi lami ungayithathi kabi skim sami ayikabi ngolaka school sami ugijimisa lephepha isibani sami ugijimisa lephepha ngoba umoya ungagivapu usuzofika ngakhona ngamatshekinyana amabili ngapopha ngakhona mangabe ukuthi ababhayi babula